Ngithanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezika Sibongile. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphathele kaMathiza kaSibongile and Dlaminis akuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ke ngendaba ayithinta uNomalanga uSibongile naye ke ukwenzo. So lapha kuMathiza baveza ukuthi ke ukwenzo uzoqamba manga eqambela kuNomalanga uzozama ukucoverisha istory sakhe njengoba akahamba wayonika kuSibongile isikhwama and ke uNomalanga wababona bebambene. Baphinde baveza ukuthi ke uNomalanga ngeke ezeyizwe kahle indaba yakhe ukwenzo njengoba kuzobaza ukuthi ukwenzo uqamba kamanga uzohamba ke le ema-ofisini aseGen X eyobuza ke uSibongile and ke uzokhoza ke idrama lapha and kuzobeke sekwenzeka into ebhlungu kuyena ke uNomalanga. Babeke sebeveza ukuthi ukwenzo uzothola ke icall eqhamuka kuNomalanga enezindaba ke ezibhlungu. KuMathiza bathi ke indaba ezibhlungu kodwa ke kuthina babukeli ngoba ke siyazi akusizona ke indaba ezibhlungu baveza ukuthi ke uNomalanga uzokwenza sengathi ke uphunyelwe isisu njengoba ke ezoya lapha eGen X eyogiva ke uSibongile. So injalo ke mbukeli kuzokwaziwa ukuthi ke uNomalanga uphuphunyelwe isisu. Baphinde baveza ke la kuMathiza ukuthi ke ukwenzo uzogxeka ke lapha yena kuSibongile uzomblema ngokuthi ke uNomalanga uphuphunyelwe isisu. Ngidlule ngilapha kwindaba ke thinta uVelephi baveza ukuthi ke uVelephi uzoqala ke ibhizinisi uzobeke dayisa ama beauty products. Ngiphinde ngidlule ngilapha kwindaba ke thinta uPhetheni baveza ukuthi ke uPhetheni uzothola ke invite and ke leyo invite izomcasula kakhulu. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza baveza ukuthi ke uNomfundo uzoconfronta kuPhetheni embuze mayelana ngendlela ade phethe ngayo ke ingane yakhe uThemba. Aphela lapha ke mbukeli aMathiza kaSibongile and Dlaminis ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.